lento ukuthi uyofa ufele emqashweni, it ain't going to happen as long baba udokotela esaphila wena uzofela emqashweni. I have something that can take you out from being a tenant and become a landlord and own properties at the age of 40 and own properties at the age of 50. This video is intended for people like you, abantu abane faith, abantu abane listening skill, abantu abakwazi ukuzwa, abantu abakwazi ukulalela. Labo bantu labo, as from now, I have something that can take them out kuma rental property. Nginemishini engiphezu kwayo, omunye baba uthisha for a city isikhathi mude lezo nje le base ndoda uyithisha. Supposed to be principal, but he's been doing teaching for too long now. Very good in mathematics. He's been a tenant impilo yakhe yonke. I made that as my mandate ukwenza show ukuthi lo baba lo ngiyamkhipha emqashweni. Nginomunye ubaba futhi osebenza uJoel isibongo sakhe ngesikhohlo. Senza government uthi njengamanje usehlala ku-RDP house because izinto zenzeka. Those are people engitask nabo engifuna ukuprove na kubantu ukuthi this thing can happen because it happened to me. I was once poor but very poor. When ungcono kunami mina I was nothing. Today I'm something, I'm respected. Mengodla hamba nabantu abazongithestela ukudla. Mengodla ngihamba nabantu abazongithestela ukudla. Bakhokhele. A food tester nje longithestela ukudla uthola imali right yakhe. Yenza sure ukuthi ukudla engidla ku right. Isoup kakhulukazi angangilithembi. Funa litest. Amakhekhe funa ama test, abathola amakhekhe right engizowadla. Ngisho ukuthi ke ngeke uzufele lapha emqashweni. Ngizokunika lento ngikuprovele ukuthi okwenzeke kumina nakwena kwakwenzeka. Njengamanje kunezisebenzi ezu23. Not because ngithi ngiyakucakela, ngiyakutshengisa ukuthi nawe uzoba nezisebenzi ezi×3 kunalokho. Akekho umuntu ozalwa nezisebenzi. I'm not coming from the rich family. My background is very weak. Abantu bangazi ukuthi ngikhulela emakhuzeni. Emzini umuntu. We never have a home. Sayempendle. Sakhona endaweni ekuthiwa isekhile, kill yourself. Phesha kwasenzinga, ngasePankoko. Bayawazi abantu ngihlala emzini umuntu. Singena umuzi sihlala kwaSeni kaKhubona. Bayazi abantu sihlala ematendeni, Newtown A. Esekuthiwa Newtown A kwakuthiwa kaEben. Bayazi abantu hlala emakotishini isiqashile emzini kaBridge. That was 1984. Bayazi abantu hlala emafindweni elindelana ekuthiwa isehlwehlwe. We were not rich. Angisho ukuthi angikhuluma into emine theory, khuluma into engiyaziyo. Kuthi le poverty kodwa mina ngizokuxebula ke, nokuthi ngizokhipha ngizokuxebula. Ukukhipha ngakhipha nensela yakho but ngizokuxebula. I am impeded off by force. Zinike ikhathi usibona nobabudokotela bayosizojabula. Ngiphethe induku yasemakhuzeni lana enginika abantu ngo3,000 rand. Ukukhulula umuntu nje kule nduku ezimshayayo. Induku enhle ke lana uyageza nje ngayo uyifaka ubisi kodwa umugeze. Uyageza nje ngayo uyifaka ubisi induku yamakhuze. Induku yamakhuze. Bakithi this is Baba Dokotela bawusizojabula mfana nje ekhehlela ngizolo abancinisa ngizolo futhi ngixolise. Angenitshele nje ukuthi njengobunyanga sebenza nje sifuna ukubona abantu bephumelela. Njengekhuze ngiyakhila induku yamakhuze. Ngiyakhila induku yamakhuze ukuthi ithathene ngobuningi bayo nihambe nosizakala. Siyabonga kakhulu Baba Dokotela bawusizojabulele. This is our shoot number 5 and then it has ended our shoot till next week. Thank you very much.